Thokozani, thokozani emakhaya. Ngiyanibingelela esigodlweni sikamkhulu Nkunzi Emnyama. Namhlanje ngithi ake ngikhulume ngesihloko lana somshado. Lesihloko lesi sike sangithinta ngesizathu sokuthi baningi abantu befika lapha kuthina beney'nkinga zezibongo. Uthola ukuthi umuntu uyafika phezu kwesimo uzobheka isimo sakhe, kodwa manje isibongo lesi asisabeli lesi asibizayo. Kodwa lo muntu wazi ukuthi abazali bakhe bashada ngoba phela sikhona nesithombe somshado ekhaya. Abazali bakhe baningi abababona beshada. Wawugqoka uveyili umama, wayigqoka ingubo emhlophe. Uthi yena wazi ukuthi owalapho kubo kababa wakhe, uthi abazali bashadile, kepha isibongo lesi asivumi ukusabela ngezizathu zokuthi lo mshado lona awuphelelanga ngokwedlozi. Ngithi-ke namhlanje ake sithathe ithuba sike sifundisane abantu abadala ngokubaluleka komshado edlozini nokuthi uyini umshado edlozini. Umshado-ke uyinto ehlonipheke kakhulu edlozini ngesizathu sokuthi idlozi umshado luwuhlonipha ngoba usuke wandisa isibongo. Wandiswa isibongo kanjani? Mhlampe mawuzibuza, usandisa isibongo ngokuthi kusuke sekukhona omunye, kusuka imindeni emibili ihlangane yenza umndeni owodwa. Okusho ukuthi lana kwelabaphilayo sisuke sithi si-create a new relationship, siyakhe ubuhlobo obusha. Kanti nakhona kwelomoya kusuke kunjalo futhi, kusuke kwakhiwe ubuhlobo obusha, kusuke sekunomunye umndeni osungenile lana. Sikwenza kanjani lokhu? Sikwenza ngokuthi kube khona ama-processes esidlula kuwona njengabantu bakwantu. Lawo ma-processes afana nokulobolana, afana nokwembesana, afana nokwaba, afana nokwaba noma umgcagco. Lawo ma-processes-ke abe akha ubudlelwano phakathi kwemindeni emibili. Usuke kube nemindeni emibili ube umndeni owodwa. Ubaluleke lapho-ke umshado, lapho ukwazi ukususa imindeni emibili uhlanganise kube umndeni owodwa. Kuphinde kube ukuthi edlozini umshado usuke uyisiqiniseko sokuthi kuzoba khona abantu, ngoba phela umshado uba nabazukulu. Sisuke sishada kuhambe kufike leso sikhathi lapho kuzozalwa khona, kuzalwe khona abazukulu abazobe sebeqhuba isibongo, abazobe sebeqhuba imikhuba yasekhaya, sebekwazi ukuthi benze izinto zokuqhuba ikhaya. Lokho-ke idlozi liyakuthanda kakhulu ngoba kusuke kunikeza i-insurity ye-continuity. Kubalulekile-ke kubona edlozini ukwazi ukuthi bazokwazi ukuthi baqhubeke bathole iy'nto zabo, baqhubeke ikhaya liqhubeke lime ngisho sekwadlula abanye. So ubaluleke ngalokho kumshado. Isizathu sokuthi imishado kube nzima manje ukuthi siyibone, kube nzima nokuthi imishado iphelele ngoba kukhona abanye uthola ukuthi basuke befuna ukuphelelisa umshado wabo, kodwa ungapheleli ngesimo sokuthi abazali bethu sebaba yigebengu. Ngiyaxolisa ukusho lokhu, kepha kuyiqiniso. Abazali sebaba yigebengu. Nje abantu sebacabanga ukuthi umshado, uma kuwukuthi kukhona umfana ongenayo ezocela isihlobo esihle ekhaya, sesike sikubone njengendlela yokuthi sesizonotha la ekhaya, sesizombiza iy'mali ey'nkulu esizothi noma sizibheka kwathina sikaze saphatha la ekhaya, sizifune kulo mfana wenkosi. Lokhu-ke kwenza ukuthi kube nzima kakhulu ukuthi abantu bashade ngoba manje ngisho umuntu enaso isifiso ukabheka ikhukhu lakhe, abheke le mali efunwayo, azibuze ukuthi uyobe eyithathaphi leyo mali. Uthola ukuthi-ke lapho sekuyinto
into ephoqa abantu ababili abathandanayo bazithole sebehamba beyohlala sakushada bebe bengashadile ngesimo sokuthini imali ayikho, noma sebehamba sebeyobhala khona ey'nkantolo bebhalisa ukuthi imali ayikho yokuthi bagcine zonke lezi zinto. Kanti ngokomthetho ilobolo lisuke luwukuthi kuvele lokhu okusemandleni kamkhwenyana ukuthi akwazi umkhwenyana ukwakha ubuhlobo obuhle. Ilobolo sasilenza ngoba sisuke sibonga umndeni wakubo kamakoti, kukhona esikukhiphayo njengokuthi siyabonga ukuthi basikhulisele umuntu bamkhulisa ngendlela e-right, ukuthi sesimbone engafanelwa ukuthi ahambe ayosisiza ukuvusa umuzi wakithi. Kodwa-ke manje nange ngesimo salobugebengu kade ngibusho lapha, abantu besho iy'mali lezi nabo abangakaze baziphathe ngoba be-influence-we imithetho yabo abelungu, lapho bebona ukuthi kufanele ukuthi babize iy'nkomo eziwu-11, babize into engaphezu kwamandla. Ikona okwenza ukuthi kube nzima abantu ukuthi bahambe bahlanganise imishado ephelele. Kuphinde kube ile simo lesi engike ngasisho lesi sokuhlala sakushada, naso senza ukuthi kube nzima ukuthi abantu bashade ngokuphelele, ngoba manje leyo nto uma nihleli sakushada kuba nzima ukuthi umuntu abone kufanele ukuthi ahambe ayophelelisa umshado, ngoba phela usunayo umkhwenyana endlini, uzobe usahamba uyokwenzani? Usunayo umakoti endlini, uzobe usahluphelani ngokuthi uphume uyokwenzani? Manje lokho-ke kwenza ukuthi imishado ephelele singabe sisayibona ngesizathu sokuthi vele abantu sekuyinto evamile ejwayelekile ukuthi abantu bahlalisane sakushada yize noma bengashadile. Kuphinde kube nalento yokuthi-ke sekwaba nemikhuba yokuthi abantu bakholelwe ekutheni ukulobola kufana nokuthenga umuntu. Lokho-ke angazi ukuthi into evelaphi. Abantu besifazane sebeke bakukhulume lokhu ukuthi usuke uthengiwe uma ulotsholiwe. Ngokomthetho kusuke nje kuwukuhlonipha ikhaya lakho, umuntu wesimame kusuke kungakona ukuthi uyothengwa, kusuke kuhlonishwa abakini, bephiwa isipho esibafanele ngokukhulisa intombi efana nawe. Kusuke kungekho lapho bekuthenga khona, kusuke kuyisipho lesi esizokwakha ubudlelwano, esitshengisa ukuhlonipha ukuthi hayi siyanihlonipha ngoba nikwazile ukusikhulisela umakoti wethu. Umakoti esimbona esezingeni lokuthi singamthatha simfake emagcekeni akithi. Ilokho-ke okuvimba imishado. Mese-ke omunye umuntu-ke abuze ukuthi ikhona yini imithi yokuthi umuntu ashade athole umshado, ume wesimame, owesilisa ashadelwe. Imithi-ke yokwenza lokho angikholelwa mina ukuthi ukhona umuthi womshado, ngoba umshado uyinto esuke iyisibusiso esivela khona kwelamathonga. Umuntu usuke kuyisibusiso lesasiphiwe obabamkhulu bakhe. Imithi yokwenza lokho yokuthi umuntu kuvanane kumenzekalele, cha, angiboni ukuthi ikhona. Kepha imithi ekhona, imithi yokuthi umuntu akwazi ukuheha ama-potential partners, akwazi ukuba-attract-a labantu laba asuke efuna ukuthi, hhayi ukuthi asuke efuna, but a-attract-e abantu abama-potential partners ngesimo sokuthi agezeke egazini, abe umuntu othandekayo noma ehamba phakathi kwabantu, akwazi ukuthi ahehe abantu. Lona-ke umkhuba omdala obuwenziwa ngisho insizwa ehlulekayo ukuheha abantu besimame, iyake yenziwe uthole ukuthi insizwa impela ayibukeki, iyake yenziwe ukuthi ibukeke entombini ibe nogazi, noma uthole ukuthi ayinalo ugazi, yenziwe ukuthi ibe nogazi esimweni sokuthi uma iphakathi kwey'ntombi nayo ibe insizwa ekwaziyo ukuthi ihehe iy'ntombi. Yebo-ke imithi enjalo ikhona, kepha eyokwenza ukuthi umuntu akushade ayikho. Iyona lento eyenza ukuthi kuze kufinyelele ekutheni kusebenza izimo zamadliso phezu kwesimo sabantu, kanti idliso into embi kakhulu.
elimazayo phezu kwesimo somuntu, umuntu athi ngizomdlisa umuntu ukuze angishade. Leyo nto into engabukeki, into embi, ifana nokuthatha umbese ugwaze umuntu, akuyona into e-right. Into e-right ukuthi uzinakekele wena, uzigeze wena, igazi lakho libe lihle, uthi noma uqhamuka uqhakaze phansi kwabantu ukuze uhehe loyo mendo ofunayo, hhayi ukuthi uwuthathe ngenkani. Ngiyathokoza-ke bantu abadala, ngiyathemba lokhu kucacisile kubantu, kukhanyisile kubantu. Ngithi ayivuke imizi yobabamkhulu, akwanda ukukhanya. Ayivuke imizi emihle evuswa ngokuthi kube khona imishado ekhaya, kuphilwe, kube mhlophe, idlozi livuke liphile ekhaya. Thokozani bantu abadala, ngithi akwanda ukukhanya emakhaya. Makhosi.